hey ogogo bama-70s ave bethanda ukujola no-Ben 10. Hayibo guys, mina I blame apartheid. Ngicela nihlukane nje nontanga bami. Uyazi phela ukuthi kwashonwa ngey'khathi zodlame. Nina ngathi niyashesha ukukhohlwa, seniyikhohliwe ihistory yase-South Africa. Kwashonwa njengoba kwakushona nje kwakuhamba ama-soulmates ethu. Ubona singana-soulmate nje ahamba ngalezo y'khathi. Ngabe nathi nje sishaya ngama-soulmate ethu forever thina. Bahamba-ke sokwenze njani? Kahle kahle nje fanele ngabe uhulumeni nje uyasincephezela ngokuthile. Fanele wonke umuntu nje wama-60s 70s athole nje i-widows allowance. Ngoba phela kwakuhamba amadoda ethu lawa ayedutshulwa ngo-76 ekufanele ngabe sihleli nawo. Ibuhlungu nje lento mengiyicabanga ukuthi umuntu ahanjelwe i-soulmate yakhe engakaze ayibone nokuyibona. Yabo nje uhulumeni fanele ngempela enze something ngalento. Fanele bonke ontanga bami kube khona nje i-widows allowance esiyitholayo. Amadoda ethu lawa ayehamba ama-soulmate ethu bese niloni bablame-ke nina abantanga bethu abathatha o-Ben 10. Bazokwenze njani? Wavuseni phela amadoda ethu niwalethe. Mise niloni nithi-ke singakhulumi nge-apartheid, singakhulumi nge-apartheid. Isithinta directly, iyasithinta namanje. Kodwa-ke uhulumeni angayilungisa ngokuthi asinxephezele nge-widows allowance. Wonke nje umuntu owazalwa ngama-60s nama-70s uyayideserve. Sahanjelwa thina.